Thokozani bantwana bethongo, thokozani nabogogo nomkhulu. Siyabingelela kunina nonke ke mathonga namandla. Ngane zakwethu, ihlathi leli. This is the bush. This is a bush. Omunye uyabuza ke, mkhulu, yini esehlathini? La ingane zakwethu, uma idlozi lakho selihlwithiwe, seli thwetshuliwe, sekugangiwe ngalo, these are one of izindawo la ufika khona uzofuna ithongo lakini. Ufika ney'nkukhu ey'mbili, uzobamemeza, ushisa impepho, babize ngamagama, ubatshela ukuthi akubuyelwe ekhaya. Kodwa-ke lolo siko kusuke kuhlangene nezinye zezinto ezibalulekile. Ihlathi linedlozi lakhona, la kukhiwa imithi, la kutholakala ukuphila, la sibuyela kwi-nature. We connect with nature here. We are restored as abantu bomhlabathi kule ndawo. Enye into ebalulekile, le ndawo eyamabutho abizwa ngabalozi. Kunesithunywa sala, kunemimoya ephilayo kuleli hlathi. Lemimoya iyakhulunyiswa, lemimoya kuyakhulekwa kuyo, lemimoya iyasebenza. Phatha nje amakhandlela akho awu-7, uhambe mawuhlushwa amadlebe ukuyoshisa impepho, ukhulume nezidalwa zakini, ushaya impempe, uthole ukuhamba lwabalozi, uzoliphahlela la emakhosini, memeza idalwa zakini, memeza amakhehla. Khulunywa ngekhwela la, kukhulunywa ngempempe, kukhulunywa ngezinto ezizokuxhumanisa nezilwane. Uyoze ugcine usuyidevelophile i-character yokukwazi ukulalela izinto ezenzeka endaweni yasehlathini and in the wild. Idlozi liyokufundisa impande la. Nina nihlezi nithi nithwasele ekhaya, ngenani la. Umgobela wakhe kunezi iy'nkambi ethi hambe uyoshayela ekhaya, hambe ehlathini once a week, spend time here, shisa impepho, ushisa amakhandlela, ubeke imali emhlophe, ubeke impuphu phansi, cele bona isimanga sethongo nezinto ithongo eliyozenza ukuze impilo yakho ishintshe, and you'll never be the same.